Konzo isabatha yasemini sibhathela umfundisi umthembu wasemzimo oya inkosi ngusisi. Indlela enkosi masikukristianaze amen. Ngiyayikhetha inkosi enhle yasebusheni bamaNazaretha uNyazi phezulu. Ngibabingelela abangcwele egameni lenkosi uNyazi. Amen. Nkosi yamakhosi. Ushembe wasezulwini. Ungithumile baba ukuthi ngikhulume indaba yakho. Ungithumile futhi ukuthi ngibabaze. Babaze udumo lwakho ehlena lezulwini. Weza nalo emhlabeni. Ngiyacela Nkosi yasezulwini ukuba intambo ezikuwe zize kimi zingikhumbuze le ndaba othi ngibabazi. Amen. Amen. Ngicela lo Nkosi yamakhosi ngoba ngisho mangutholela lo mbhobho ukuthi kuyenzeka uthole kade umhle nje ezulwini ungenasici. Uthi uhlala phansi igama lakho libese lonakele ezulwini. Lokho kubangwa ukuthi ukhohliwe ukuthi mawunika lo mbhobho kokunye kuthiwa yenzani ngawo. Ngicela Nkosi unginike lokho othanda ngikusho ngawo. Ngacamanga izono zabanye abantu. Futhi ngacamanga inkosi owake wangizonda nowake wangithinta nje. Kodwa ngicabanga indaba yakhe enkulu ekhona emhlabeni nedunyiswa umhlaba wonke. Ngicela ingoma ukumisa isibindi Nkosi. Ekhulu namashumi ayisithupha nambili. Amen. Amen. Oh, amen. Amen. Amen.
Nkosi yamakhosi uma sikule ndawo uthe ubaba umfundisi uMbhele asibheke phansi njengezimvu zishiswe ilanga. Amen. Ngoba uma sikule ndawo ziyajula inhliziyo zethu sicabanga ngomlando wayo. Masi kule ndawo ila kwasuka khona indaba enkulu egcwele umhlaba wonke. Ebekuyiqiniso ebekusho umfundisi ekseni uDlomo. Uma ethi lo muzi akusiyo umuzi nje ongabizwa ngendawo. Amen. Ngoba bonke abantu abakhona bangamaNazaretha impande zabo zila. Amen. Empumalanga nasentshonalanga enyakatho naseningizimu kodwa bonke impande zabo zobuNazaretha ezila. Kuyiqinisele imsulwa lokho. Yaqamanga isizwe besisebenza nazo lo muzi. MaNazaretha ingcwele njenganila nje. Siyalibonga unyazi lwezulu ngoba luNkulunkulu ngempela. Lunkulunkulu unyazi. Futhi asozibongela amaNazaretha asebuhleni. Mhla igebengu sehlubukile zona umuzi kaNkulunkulu ekuphakameni. Kwathi inkosi inyanga yezulu mayiphuma nabamvumayo uThixo. Zasala igebengu zilwa. Akabonga Ushembe. Amen. Zasezwala imazwi namaNazaretha. Kodwa ngoba siholwa uThixo, wathumani khona kuzakwehluka ukuthi amaNazaretha obani nabantu basemhlabeni. Sisuke nenkosi sayesawungena emzini ose ebuhleni oyithemba lethu. Kodwa yonke lento eyenzeka nje ngoba isuka kule ndawo esikuyona. Akabonga Ushembe. Yikho ngithi sibongele amaNazaretha asebuhleni. Lawa angazange ayingabazi inyanga yezulu. Nalawo futhi angazange alingabazi uThixo. Akabonga Ushembe. Ngoba uma uke wahlelwa kungabazi inkosi ngesikhathi ehlezwini awuphinde ube kanye namaNazaretha. Yazwezulu azange singabazi. Sakuzwa wehlezulwini wafika wahlala kithi ngaleso sikhathi wehla sahalalisa. Akabonga Ushembe. Njengoba sihalalisa yena namhlanje sahalalisa lwehlunyazwe ezulwini luzohlala phakathi kwethu sahalalisa. Namanje siyahalalisa. Bantwana benkosi inxushunxushu namaguzuguzu ezulwini ngeke kaphele. Ngoba inkosi inyanga yezulu siphuma nayo emzini wasekuphameni yalithi amaphepha lasekhona phakathi kwethu. Ahamba nathi amanye. Amen. Ahamba nathi nasothingweni inkosi ihleze esihlalweni nje ilishilo ukuthi bakhona naphakathi kwethu. Unjani uma ungazona Ushembe? Le ndaba eyasuka labafowethu besithi masisebenza lo muzi njalo ubona idorobha umuhle unje owonyazi sikhali inyembezi. Ziningi insizwe besithi sisebenza la sikhali inyembezi zehle mi hayi ukukhala kokukhuluma ngoba sikhaliswa izwi elithi hawu sizizwa inhlanhla emhlabeni okwakho umuzi owabhika ngenyembezi kuyofunwa thina. Ubaba mkhulu esuka kulo muzi bafowethu umlando sasingekho. Kodwa ngesikhathi ubaba mkhulu esuka kulo muzi kwakhalwa inyembezi. Wonke umuntu wakhala ngoba wayengazi lapho yakhona. Akabonga Ushembe. Wayengazi lapho eyakhona. Futhi into eyayibhlungu ukudlula zonke izinto yethi uma usuphumile la uyophinda ubuyele la. Konje kanjani kuwe wena? Yini? Noma emzini wakho kunganjani kuwe? Mawuphuma. Kodwa kuthiwa futhi ungaphinde ubuyele. Wakhala umuntu wasezulwini nangengane zakhe. Kwathiwa ezulwini hayi ezakho ingane kwakhonjwa ihlabathi izolwandle kwathiwa ezakho njenganibona zingangekazonyazi. Zakhonjwe khona la ukuthi ezakho ingane suku ubheke empumalanga. Kwakulukhuni
nami kwangalikhuni futhi kumina futhi ngangeke nje ngize ngilinge nakulenga ngoba ngumuntu wasemhlabeni mina lento ekaShembe yedwa ikhona onyazi ulibona noma ungalakhela umuzi omhle kanjani lifika lidlule kiwo lulandela lo mkhondolo ukuthi bakhishwa la ekhaya bekhishelwa uma behlezulu lube usungeza umhlaba wonke alibonga onyazi lwezulu bafowethu masikhuluma ngendaba kababamkhulu ukufika inyembezi nosizi olusifanelayo ukuthi ngempela sifolise kwezimvu eshiswe ilanga kulukhulu ukuba ithina njengabantu abamnyama ngoba angazi kwazi wena wedwa baba ukuthi wasidala kanjani akusafanele ngabe khona into ekhona neyodwa nje okuphikiswana ngayo makukhuluma ngento ethinta uShembe umhlaba wonke kufanele ngabe njengamanje usuyazi ukuthi makukhulunywa ngoShembe kukhulunywa ngani yebo baba uyazibizela umhlaba ngoba namanje uqhamuke emagumbini omani useza futhi uza kuwena sicela ngesikhathi uza Nkosi yamakhosi nathi esingaphakathi usinike ukuthi sikubone siphamehlo ukuthi sikubone ngoba kuyingozi ungamboni Shembe noma nganiwa wona lo mbhobho njengangonike wena mangingamboni uShembe angizombona nje ngokunye ukuthola umbhobho ngizathi ngalithola ithuba nangeduze kwamfundisa umdlalo sengize ngimthola kwangitholela umbhobho kangisekonakele kumina ezulwini lo mbhobho usuke kuthiwa suphathele bafowethu ukuthi abantu abazofuna iShembe bengamazi Shembe uthi into enjani basuke befanele bephume bethi kwakufanele ukukholwa kule nkolo uphakama olithile ongela zozo yamakhosi ngabe senza iphutha uma singeyabonga amandla ngabe singenawo ngokokwethu kodwa masingeyabonga amandla osinikeze wona ngabe kwenzeke ekhulu iphutha bafowethu lezindlu zonke zu12 alibonga unyazi bezulu oyikhaya lika babamkhulu elabhidlika ngenyembezi kuzofunwa thina njengasesibuya kilo sibaningi singaka zishumi nezindlu ezimbili 12
ngeke nikhole ukuthi zakhiwe ngenyanga ezinhlanu kuphela. Siyabonga amakhosi lo mngenhla sikiwo namakhosi ethu. Amen. Akabonga Ushembe. Sikiwo namakhosi ethu nabefundisi bethu nabavangeli nabashumayeli nabakhokheli lebandla lonke kulo mngenhla. Le ndawo esikuyona abantwana basezweni ingeyokuzithoba kuphela noma ngabe ikhona emakhanda ipolitiki esinayo nenhloso kodwa le ndawo le akusiyona yakho konke lokho. Singakwenza lokho ngala nangalana kodwa ayila. Akabonga Ushembe. Thina njengabantu basemhlabeni siba nenhloso ngisho endaweni engafanele sibe nenhloso kuyona. Sibe la inhloso kodwa. Kokunye sesikhohlwena ukuthi sathunywani. Kokunye abethu abazabe bekhuluma nangeliminyama ilanga ukuthi cha ulwahlala lapha nje phambi kaShembe siyabonga ngoba siyambona kuwe u1 no2 no3. Ngiyacela befundisi. Ngimncane. Kodwa ngifiki la ebandleni. Ngibe nayo inhlanhla ukubabona abafundisi abadala. Ngibe nayo leyo nhlanhla ngibabonile. Ngibezwile bekhuluma. Ngibone nendlela bebehamba ngayo. Ngiyacela ukuthi kakhulu ngoba besigotshwe kanye nabo. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu asisize. Sihambe ngonyawo labefundisi. Akabonga Ushembe. Kodwa singakhulumi nje lempopeni. Kodwa sihambe ngalo unyawo labefundisi. Umfundisi wale ekhaya uyayibona into eyingozi. Lokungafanele ikhulume endaweni enje. Umfundisi into ebuhlungu eyidabukise ngisukelela impela ngiganga ngoba nakho nginempandla ngiyekwe. Kodwa konke ngikwenza ngizokwenza la phambi kwenu nikhona namadoda sezulwini. Makuvela ababili labathathu abathathu lona iqiniso lethu ungasazi uma kuthiwa khuluma ngento esobala nje. Bafundisi. Ngoba sibekela ukubethelwa esiphambanene makufanele ngendaba yonyazi. Asibethelwe makukhona indoda efuna ukuhamba ngokuthanda kwayo kuleli bandla. Bandla kaShembe leli. Futhi ibandla lakhiwa kabuhlungu. Lakhiwa ngosizi, lakhiwa ngenyembezi. Kwakhalwa kusuka lo muzi. Nanka amathuna. Abantwana bogagane abathathu abahamba bawushiya umhlaba ngathi uhamba kwabo wathi abantu abadala sasingekho. Ayikho nenkani esingayidaza uma umuntu esho lokho yana nalokho angasasingekho. Kodwa bathi abadala wathi babamkhulu uma izwi lithi shiya namakhosikazi yonke into ishiye. Uyangcebeleka kuleli bandla wena mina ngizongcebeleka kuleli bandla. Khona indoda eyumnikazi wayinezinto zonke. Uma mina ngifuna impuphu ngingakwazi ukuyondla ngizayondla la ngaleli bandla. Angizuthola okungifanele makukhona. Ithi indoda yaleli bandla yasezulwini ngona amakhosikazi amotha ngishiye nawo uwabulale. Ngoba funa ngibe nesikhwele mangwabona ethathu amanye amadoda. Izwi lasezulwini lalimphendlanga. Kodwa inkulumo ithi kwavela kwahlabeka umama kwavala komhlabeni umntwana omunye wahamba. Kwahlabeka omunye wahamba. Hawu ngabulawela abantu abamnithizwi ke seliphendula angani uthanga ngibulala amakhosikazi abantu ebekusafanele bageze. Ngithanga ngithathe ingane ngoba zona akabi la sona. Eyokugcina ingane angifuni ukula ngiyazi nyawazi umlando maNazaretha kodwa ngifuna ukungena kuwo wonke ngoba ilanga izinto zaleka zenziwa ngesikhathi sazo kodwa ithi indaba esizwa ngalolu hambo kwathi makuhamba ingane yokugcina uJohn wenqaba ubuhlungu babamkhulu ukuthi ayithuni wathi uzofa afe kanye naye wayigona. Oh yes,
inkulumo kwazi wancengwa elinye lamabhunu elalakhile khona kuyo le ndawo ayilakhe ngoba phela maNazarethe ubaba mkhulu uGagalelizelo wakhe lanje indaba yasuka ngale enkosazaneni yakwaHadebe siyakwazi lokho ngiyazi bafika abanye esontweni kodwa yasuka ngale inkosazana waHadebe ngesikhathi idimbana kanti sidli simangalise sesiyokwehla emhlabeni sehlele kule ndawo sehla maNazarethe sehle simangalise emhlabeni kodwa ngoba zabantu siyasikhohlwe yes senze yonke into cama ngezonke izinto kodwa sehle simangalise emhlabeni esingekho ndawo namanje esingekho ndawo yilesi esiphambi kwethu kuphela sehle simangalise emhlabeni athi amadoda amadala kule ndaba kwathi mayesemncengile umlungu wavuma ukuthi athune umntwana uthi akuzofuna mina njalo nawe mina sengihleka ngigegetheke nje ngisho noma yini engiyithandayo sixoxe nabangani bami sibone nendlela esingasebenzisa ezingasiphumelelisa khona la kuleli bandla kodwa umnikazi wala ashiya yonke into yakhe yonke engaswele lutho wabe sethatha imthwalo wahamba washiya yonke into yakhe uyofuna thina besingafanele sincengane bafowethu makukhona obheke eceleni bengingafanele sithi akabuye mina mangibheke eceleni bengingafanele hayi buya lapho mfowethu nayo indawo yonyazisana isihambile indoda yasezwini ithenye amadoda ezwe lakithi ithi khona inkanyezi iyayihamba naye yayihamba kancane usuku nosuku lenkanyezi ihamba kancane usuku nosuku ihamba kancane kodwa izazi zomkhathi zazi lezilandele ngoba zasiqonda bayazi ke inkanyezi baba sithi makuvele lenkanyezi sikhona isike esizovela emhlabeni zayilandela umphela zazathi zowa kodwa bakhohliswa abafowethu laba bafike bakhohliswa inkolo yabelungu kwathiwa bathandaze lenkanyezi ingaweli la kwathiwa iwele ngaphesheya kolwandle ngoba babazi ukuthi lesi simangaliso senkanyezi sibika indaba enkulu ezoba khona emhlabeni athandaza amakholwa etshelwa befundisi abathandazi Nkosi sicela lenkanyezi zingaweli la iwele phesheya kolwandle ngoba babazi ukuthi uzisimanga kuleli izwe lakithi Jerusalema Bethlehem
ingxenye yezibikezelwa ukuzala kwesimangaliso yaye yawela emagqumeni asohlanga ngoba yasuka vele iziqondile yaye yawela emagqumeni asohlanga. Awu maNazaretha bekufanele ngabe konke kwenziwe emhlabeni umkhosi omkhulu. Sibonga ukufika kaShembe emhlabeni. Sibonga ukufika kaShembe emhlabeni. Safika isimangalo. Uyabona lamakhanda amaningi ala ukuba kafika ngiShembe maningi angaba wekho. Bethe yonke indawo la maningi amakhanda angaba kodwa ngokufika kaShembe kwafika isihlangu sabantu. Esekuyotshelwa indaba nje zethu konke indaba zisobabili gijima baba umfundisi usesho kanje umfundisi enze kanje. Lo muntu omela amacala asezulwini emphefumulo yethu akuyaqhubeke yithi umsebenzi wakhe engawenzi kahle ngokusweleka kwamadoda. Indoda ithi gwekwa phambi kwamadoda aqhokozele amanye anikwa imali ayolwa zame esangweni ngoba anikwa imali kuthiwe wena yilwa ayozama esangweni impela uthi khonto yonakala lutho. Indoda icishe amagugu sekungaze konakala lento yonakale ngoba kukho indoda enikwa imali ofimbe esangweni wena uvimbe leli qiniso. Mase sekhona bafowethu khululeke Shembe usilande kude uyazi yena lesilande khona akekho ke umuntu noyedwa nje oyoqoqoqoma phambi kwethu aye phambi kaShembe ngendlela engeyo masekhona akabongi Shembe noma ngabe indoda engakanani ngoba umuntu uyahliphiza phambi ngoba angabe uyadonsa ukuthi hayi wena uyona uma kufanele adonse kokhela bathi hayi akunjalo bafowethu. Le nkolo esikuyona yonyazi kuphela. Wonke umuntu okholwayo ongahlubukile makukhona into efuna iyonyazini ingafanele akevimbi. Indoda itshelwa amadoda amanye ukuthi indoda suka kulokho la njengasama Nazaretha kufanele sibe amadoda kabili noma kathathu singaba amadoda nje kanye ukuthi kuzaba khona indoda emfundisi ethi mayingena la indoda impela enjengami ingene la hayi sesiyozwa ngomthembu kube yini ngoba khona unyazi akabongi Shembe khona unyazi khona abantu abahamba nobaba okufanele sibabonga akabasebenzisayo besebenza umsebenzi wakhe kuhle njengoba nathi sibekele lokhu sisebenza umsebenzi kaShembe akabongi Shembe kodwa siqaphele ukuthi leli bandla linamakhosi angikhulumi ngalawa la awu 12 kuphela la awu 13 kuphela wala kumngeke amakhosi ayisingqondo alande kuShembe akabongi Shembe sinefundiswa labantu abahlakaniphile ngempela zayonke inhlobo uthi uqala nje ukugila imgili wayana yakho kade bebona idwe lo leli bandla ibandla lokuthi wonke umuntu okhona phambi kaShembe abenteshi akabongi Shembe phambi kaShembe engavuma amadoda kube khona indoda ezaxwayizela nje noma yokukhuluma noma kanjani phambi kaShembe ngeke sikuvume lokho masekhona ngoba silweni imphefumulo lethu masidlule ezweni siyezweni elizayo sifike sivulelwe akabongi Shembe kwingcwele uJehova wethu uNkulunkulu ngempela ovele ezulwini ukwenzeke konke okukhombisa uvele ezulwini. Niyazi bafowethu ukuthi le ndoda ehlezi phakakwethu yasezulwini indoda yayi kwaJuda iyona ngenza kube khona abakungabazayo lokho lo Shembe sinaye uShembe oye kwaNqinisile asimuphi lokho asimuphi uyena lo kwaJuda uqobo lwakhe singadidwa inyama ke ingasididi inyama lo Shembe yena kwaJuda njengoba kuyena kwaJuda nje ngenhlanhla yethu bamhlukumezile behlukumeza inyama ngoba uShembe uNkulunkulu umoya yikho ke inyama ephakathi kwethu kufanele siyivikele ngayo yonke amandla ethu. Shembe phakathi enyameni esibonayo umoya wasezulwini yikho lokho okwenzela uShembe simbonayo
yikho lokho kwenzele Ushembe sithi sihamba naye sesimjwayele sesithi siyamazi asijikele khona manje sinayo ezizinto zakube ezulwini awukade ayijika madoda sibhekile uyabona izolo lokho kuhlubeka abantu ngesikhathi inkosi uthi ngishintsha ibhanji bahlubuka abantu phambi kwethu abanye bama abangazi noma kufanele baye phambili noma baye emuva ngoba babe nokungabaza abanye bakhipha balimisa ngomlomo ukuthi hayi lo hayi sebavuma yini ukuthi uye bavume nini akekho noyedwa umuntu bafowethu la mina uqobo lami ukuthi ngama kanjani ngisuka enkosini ilanga inyanga ezulu uthi uyaziwa nawe uyaziwa futhi ukuthi wama kanjani akufanele ke sihlushwe uwe kanti unomoya omunye ongesizono wethu bese sohlupheka umoya wakho la thina sokhulekela ubaba nobaba mkhulu bethu sokhulekela izono zethu ukuthi Ushembe uma ngabe zithethelelwa nabo bethethelelwa kube khona ukukhanya bethokoze ezulwini Ushembe yedwa othethelela abantu uyedwa othethelela abantu uma ubaba mkhulu ungabaza ngabazonyazi mayilanga inyanga izulu uthiko lungabaza ngabazilanga ngabazi unyazi bezulu lungabaza konke kuphelele khona kuye mawunokungabaza nxefe usele futhi usele umphela ngekuphinda ukuthi omuntu ubike maNazaretha uma ngina umlandwana ongaqondakali kahle emakhosini bese kuba khona umsindo engibona ngususwa emfuthe esontweni kanti umlando wami mangilandelwa ngemuva ufika ukhomba uzigzathi lapha ekhaya asime nje sonke sincenganeni bafowethu amen ngeke Ushembe simlandela namakhosi ethu kwenzeka isimangaliso ezweni lakithi bafowethu kwaba khona indoda yahamba njengoJohana imemezela ukuza kwabamkhulu sibonile yenkanyezi yakhe Mangaliso ezweni lakithi baba khona indoda efana noJohane ibikezela sona Ushembe engakafiki akabonga Ushembe Ushembe engakafiki baba khona indoda yakwaMathe igama la uJosaya abaziyo ezweni lakithi ngale ngasentabeni zasemhlumba yayilapho le ndoda yakwaMathe ithi kungangantambama baba nini nomame kusasa ngiyahamba ngizokufa kodwa ningakhali bethuka izwi lokufa liyethusa uzofa ubulawa yini uthi hayi uzofika Ushembe ezongithatha ubani loyo umuntu ongakafika emhlabeni kodwa uyeza uzofika vele ezulwini akabonga Ushembe sasa noma engakafiki
kodwa kusasa uzofika ngo9 ezongithatha ningakhali nizombona kusasa ubani lo umuntu ozafika evela ezulwini uma eyongithatha siyoshumayela naye kwabasemathuneni siyokwakha umuzi wasephameni siyokwakha umbhosho ngephameni sesiyohlala khona inwele zethu zoze zifike ethendeni ubani lo umuntu ozayo babanini nomame ozavela ezulwini uyothi mayesefikile nomuntu uyofika agqokisa amadoda ingubo ezimhlophe agqokisa amakhosikazi namadoda ingubo ezimhlophe nentombi uyogqokisa ingubo emhlophe lo muntu babanini nomame mayesefikile anophuma nitshela inkonzo zonke ukuthi ashiye inkonzo zazo zilandele lo muntu ngoba uyena ovela ezulwini akabonga Ushembe kwakukhulunywa ngaye ngakafiki ungakaziwa nokuyofika yini kodwa kusasa ngo9 nizombona nani mayesezongithatha kwathi ma isikhathi sithi 5 to 9 kwaqhamuka ifu ngasentshonalanga ngasempumalanga lizaneno lathi imali phezulu komuzi kaMathe waphuma umphefumulo kuJosa kubo babekhole American Port wathi nani babanini nomama nishiye lenkonzo nilandele lo muntu ngoba yena uvele ezulwini leli ife laqhamuka lali nabantu begibele efini behlabelele isihlabelele singaziwa umuntu ngoba engakafiki Ushembe bonane ovele ma sasingakaziwa lesihlabele kodwa saqatshuka emoyeni sihlatshelelwa abantu besezulwini bezolanda uJosa Mathe eyokwakha umbhoshongo indlezitshe ekuphameni yezwakala ngaye kungaziwa lutho kwahamba lezwakala izwe lithi Ushembe abazali bakhe babopha imithwalo baphikelele emzini wasephameni usahanjwa ngenyawo kwathi makupha bephansi emzini yathi ugagane libuthisile emzini wasephameni basethumela abantu wathi khona abantu abakhathele abavela kude bahlangabezeni bathola imithwalo sebekhathele kanti sebebadala akabonga Ushembe akuyona ukushusha umuntu lento bafowethu mangizama ukuyihlupha ningikhuze noma ningidonse akekho noyedwa nje onelungelo lokwethu noma ngabe uhlakaniphe kangakanani angithi ngishilo ngathi nayo yonke into abantu abahlakaniphile kodwa ifundiswa la khona abantu abanama level ahlukene ekhundla zabo ngokwemfundo yabo bathula nje bebuke gcuma kathi indaba yakho beyiqedile kodwa mawuhamba ngokuqonda bayazi futhi uhamba ngokuqonda kulindeleke lokho bafowethu kithi sonke sihambe ngokuqonda masihamba kuleli wani uyabona la befundisi esinabo la kithi hayi angifuna ukuhamba manga
sibambene. Amen. Ngenxa ukuphambi kwethu khona amakhosi ethu. Amakhosi ethu sibambene nawo. Bethi masikhuluma wakhala umziyana ubona nje. Bafowethu sikhali inyembezi. Sikhiphe sinakho. Sikhiphele unyazi lwezulu. Egameni likababa mkhulu. Akabonge Ushembe. Manisebenza umsebenzi kaNkulunkulu izinto zibaningi ezilwana namanga. Njengoba nomphethelo umbhobho ungasabi ukuqamba amanga. Ungaya ezulwini mawuqamba amanga uphethelo umbhobho. Ngeke kuye. Bambe lo mbhobho uqamba amanga kiwo. Lo mbhobho ulindwe izingelosi unyazi hamba nengilosi zasezulwini. Akabonge Ushembe. Akulindelekile ukuthi mawukhuluma noma ngaba ukho kulo mbhobho mawufundisa khuluma into nomunyakazisi ozathi mayikhuluma ukuthi kunjalo kunje. Akabonge Ushembe. Silindele lokho bafuna hawu nyazi lwezulu uNkulunkulu ngempela. Zishumi lezi bafowethu nezindle embili. Njenganibona idolobha nje. Kuyamangalisa lakhe kanjani. Bezwa abantwana babantu banyakaza iningizimu kwanyakaza ibhodwe kwanyakaza iZululand kwanyakaza impumalanga. Akabonge Ushembe. Bathi ngeke sesizwe bebona ngoba kungathi yadlalwa nje wathi umnikazi aniboni nina usho unyazi lwezulu. Nithi wakhona anwaboni lapho enigijima nabona beqhuba amabhasi. Akabonge Ushembe. Anibaboni safaka umfutho kakhulu sikhala abafowethu saka akho umfundisi obema la wonke umuntu wehlaba ipiki oveza ngoba besakho umuzi kaNkulunkulu usivusa umuzi kababa mkhulu owabhidlika ngenxa yethu. Sinikele kanjalo bafowethu abakhokheli abashumayeli angiyazi kade begijima nabayigijima namanje. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu. Siyambonga uNkulunkulu. Ikhonto engithatha ngisathole lo mbhobho ngoba ngikhuluma ngalo muzi. Bekhona begijima la enkundleni zokuxhumana. Hawu kuthiwa kho umuntu oyedwa ayala. Angithunyelwe kodwa ngithi angikusho ngoba bekukhona. Iyodwa bafowethu lezi u12. Indle yakho ubaba umpofu. Akabonge Ushembe. Amen. U11 wakho amabandla kanye naye uNkosi. Umpofu. Benimpofu umngene. Noma ngamuzo wakhe odwa kwakho umngene, moya wakhe egameni lomngene. Kodwa iyodwa. Amen. Iyodwa indle yakho ubaba umpofu. Ubukhazikhazi lobu akabakhaya yakho ubaba umpofu. Ngenxa yo uyazi ukuthi uyakhelana. Uyazi uthini? Uthi umpofu. Angiyazi into engingayenza ngiyenzele unyazi. Unyazi lwabuyisa unkosikazi wami esefile. Akabonge Ushembe. Uthi manje ngathi ngenze njani bafowethu? Uthi kupheka unjalo ingane yami yashayeka ikhanda yaphela. Kwafanela iyohlinzwa ikhanda. Uthi kodwa kafika unyazi lwezulu ikhona iyaphila ayinalutho. Uthi manje ke yini engingabonga ngayo? Ngizama ukuthi bafowethu sinamakhosi ethu nabefundisi bakithi abavange wow Nkosi yami khona abantwana babantu ongazi ukuthi ungabaqalela isibusiso esihloboni la. Kodwa ke kulungile Ushembe uyazi wazi konke ubona konke futhi. Injalo ke bafowethu indaba lomuzi. Futhi lokho begijima ngathi mhlambe imali kwatsha kwacima hayi labantu abahlakaniphe kabi la. Hlala phansi lama makuhlukanisa izinto bona lo muzi wakhe kanje nje to okay uzophela amasebenza kanje masebenza kanje uzophela amasebenza bese kunikela abafana abafundile bekwenze phambi kwethu konke lokho. Hayi umthengu nje kuthiwa kuyomiwa kulinda umthengu akekho. Bandla leyo. Hawu Nkosi. Umthengu akekho ayikazukwenzeka lento ngoba kakhulu lutho umthengu. Bandla. Hayish. Akunjalo bafowethu leli bandla. Fanele sime nje siqonde ngoba sisebenzela unyazi. Amen. Alikhulu unyazi lwezulu izizwe zonke zilibone ngoba vele seqalile ukulibona. Yonke imibuso yeyonyazi. Kodwa mayithoba ngaphansi konyazi. Umbuso ngawuvuma ukuthoba kumnikazi wemibuso yonke uzophela. Angathi muphi ke longeza uvuma ukuthi uso uthobe ngaphansi konyazi. Imbuso mayithoba phasi konyazi mhlawumbe izoncenga ilizoguqa kulona ngoba imibuso yonke isesandleni sakhe. Sijeli kwenjabulo Nkosi yamakhosi esingakwazi ukuyichaza. Asazi konje ukuthi Nkosi izandla
zokuphatha singathathabi ngoba sinazo wehle emhlabeni vele wazi ukuthi sibabi sizona kodwa Nkosi siyakuthanda noma singazi ukuthi umuntu omdala uthandwa kanjani kodwa Nkosi siyakuthanda impela siyazama futhi ukukuthanda futhi lamabutho awakho nyazi lwezulu lamabutho onke awakho akona abefundisi akona abavangeli nabashumayeli nabagogeli kodwa amabutho lawa akho uyabona manje ngathi ubaba sibhikize lentaba ingashona ingekho akuqinisile mntana bafowethu uma nje unyazi ngathi lentaba ngiyifuni ingashona ingekho ngiyemdabuke umuntu uma edlala kancane engaboni yini la uyabona la khona insizwa la esinazo esizaziyo ongawakhuluma amagama amabili kizo amagama amabili ongakhuluma kizo amagama amabili kodwa Ushembe baqede bafika izwi Ushembe bafike la goba zehla zabheka phansi njengenzimo kade kusho ubaba umbhelo umfundisi wenkosi zashona phansi uyabona manje amalo uqala Nkosi yami mhlawumbe ulwakhulelela la esontweni kuhle kabi ukukhulela esontweni kodwa uma ukhulela esontweni phela besibonelo sokuhlonipha ukuthi ulwafundiswa nini ukuhlonishwa yabona labantu amabhube khona amabhubesi la qinisile njani khona amabhubesi la ungathi kuphele manje Ushembe wabambileke uyaba athithibele manje thithi bathi soshembe mahleke thithibele nje amen awathithibale ngoba khona unyazi kodwa Nkosi amaNkosi mawungathi indlu noma ngabe yakhiwe kanjani asiyibambe sibhidle singayithela phansi ngomzuzu omncane makusho wena naye imbuso ayokwazi ukuthi siphethe umbuso ngaphezulu kwembuso okukhuluma ngezwi ukubhidlike yonke into siyabonga Nkosi yamakhosi uthethelelwe ezulwini la ngone khona beniqonde ukubabaza Nkosi othakubatshazi Nkosi ibosise izwi layo ngibuyisele esihlalweni sobukhosi Siyabonga amazwi amnandi sophiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusise Amen. Amen. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-90 ucela umshumayeli Mpungose waseyabubuze asola ngesihlabelelo inkosi imbusise Amen. Amen. Nkosi busipha amabangcwele Amen.
sibheke enkosini. uNkulunkulu okhokho bethu, uNkulunkulu wamakhosi ezizwe zonke, Ushembe ongcwele, Baba mkhosi laba phambi kwakho zozendlala singaboni, siyona nsuku zonke. Sicela usigeze isiphakhe engcola sizulwini, usithethele wonke amacala esinawo, usenze sifanele ukubizwa ngabantwana bakho, besifundise ukukholwa, sitshengise ney'ndlela othanda sihambe ngazo, senze singalingi into zomhlaba ey'philayo. Yiba ngumlisi wethu ukuthi lapho siphuma endleleni yakho usikhalime usibuyisele, bese wehlisela umoya wakho phezu kwethu, usenze sibe munye ngey'khathi zonke, bese usenze sihloniphane sithandane, usiphe iy'nhlanhla sithi siney'busiso, siqedele ukuphofu emzini yethu, senze singadingi singesweli manje naphakade. Amen.